Yeah. Ngicula nje ngimncane ngisafunda isikole eDweshule primary. Yeah, babengithokozele lo thisha bengipha nemali ngiseyingane. Oh yeah. Yeah. Ngizomthola wakho kodwa isikhathi uthi uthule kube khona engikhumbuzela bona mhlawumbe abanye amathuli abavelele khona la kumasikhathi. Ukhona umthuli othi mhlawumbe uyena ogqugquzela noma ubukela kini. Hayi akekho ngathanda nje ingoma zesiZulu ngoba nami ngikhule ngicula zona. Ngihambe ngisina ingoma futhi esigcini. Ngangisha nje kwasa jokesa amanyo yagcina kodwa seyiphasile kubantu. Ngumuntu ohlala esijokisela nje ngoba noma sibusa ngakithi kuhlala kuhleko akekho lo nomuntu. Akekho lo nomuntu. Yeah. All right. Hayi bengingaboni umuntu ngaphandle nje kwabafana bangakithi abangishayela igici. Abafana bangakithi. Oh yeah. Yeah. Hayi akekho umzukulu wami ungishayela isigingci kodwa sengithola abanye la eThekwini. Oh yeah. Okay. All right, siyabona. Njengoba ngishilo ukuthi mbe kuzoba khona isikhathi lapho sifisa khona ukuthi ushayela amaloli amancane lapho uzicule. Mhlawumbe uma kube kuhlelo yiphi ingoma mhlawumbe uzokwazi ukuthi usicule yona. Khona bese uprepare nasemva kokho ngenza isigingci sakhala kancane. Hayi ngingathi ukuyihlokoza nje kancane bakhona lapho ngidlala nabo.
ngisho siyanyenyezelana nabo. Kuyenzeka umuntu wesifazana athi ngithanda ukuphathwa isinye baba bese ngithi hayi ukuthi kuyabanda. Yeah. Ngizalwa endaweni yakhe inkosi engiphethe naye yangithakazela ngengoma zami ihlale echela amakhorasi ngamabhotshana kanti kumshana wakacele ngizalwe emambilini le entabeni zakadweshula komehlo omnyama ipolice station yami emehlo omnyama. Ngibe njani? Hayi ngihlalela nje ekhaya kanjalo ngitshela umama sekhaya angenzela izulu bhiya ngoba njengoba ngithiwa kuSPHUZO nje ukuthi angizwani ngehlafuna ngihlulwa inama Kentucky nama weeks yabo. Ngidlela ubanana nje into enjalo.